Ngiyabonga abantwana basekuphameni ukungiphelezela ngalesi sihlabelelo. uShembe wayikhuluma ke indaba yokuthi ukuphakama kusabele kwamukele izizwe zonke ezivela emagumbini omane omhlaba njengoba kunjalo namuhla. uNkulunkulu esimemile kwasabela ukuphakama ukuba kusimeme kusamukele futhi ngaphansi kwamaphiko akho. Bantwana ke basekuphakameni sisendabeni enkulu noma sihlale sikusho lokho kodwa ngiyakusho ngoba ngicabange ngijule ngicabange umsebenzi uNkulunkulu asiphathise wona ukuthi sithunywe ukuthi sizofundisa ngendlela eyiyo yokukhonza uJehova ukuthi njoba sibuthene la sibuthene ngendaba yokuthi sizofundisa umhlaba ukuthi uNkulunkulu ukhona. Sizofundisa umhlaba ukuthi ungubani uNkulunkulu. Ngoba izwe esiphila kulo, umhlaba esiphila kuwo selihambe lahamba lalahlekelwa ubukhona bukaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ubani. Umhlaba awusazi ukuthi uNkulunkulu ubani. Umhlaba awusazi ukuthi lo uNkulunkulu mase kwazeka ke ukuthi ungubani lo uNkulunkulu ufuna ukukhonzwa kanjani. Uthi mawucabanga ujula ucabanga ubheka uqalaza magumbamano omhlaba ubheka ukuthi inkolo imi kanjani, ubheka ukuthi abantu bakulesi sikhathi babantu ababantu abacabanga kanjani, ababuka kanjani izinto, bese uba nokudideka okukhulu nokukhathazeka ukuthi lento uzoyithini. Lento uzoyithini, uzothi noma uyiqala uyifundisa uzoyifundisa uqale kuphi. Kuyathusa kakhulu bantwana basezulwini ukuthi abantu basemhlabeni abasazi ukuthi uNkulunkulu ubani. Ayikho into ethusa njengaleyo ukuthi abantu abazi ukuthi uNkulunkulu ubani. Kuyethusa futhi kakhulu ukuthi abantu basemhlabeni abazi ukuthi lo uNkulunkulu uma ke sebazi ukuthi ubani abazi ukuthi ufuna ukukhonzwa kanjani. Yethusa kakhulu leyo nto. Iyayikhathaze nasemoyeni. Lapha ezweni lakithi kwafika umprofeti uIsaiah Shembe. Umprofeti uIsaiah Shembe mayefika wafika wazofundisa ngenkolo kaNkulunkulu. Wafike wazofundisa ngokuthi ungubani uNkulunkulu. Kwakungacaci kahle ebantwini abaningi ukuthi uNkulunkulu uyisima esimi kanjani. Mhlawumbe abanye base ngaleso sikhathi base bazi nje ukuthi hayi no, ukukholwa kwethu kugcina la kulabo abantu bakithi asebadlule emhlabeni. Abantu bakithi asebadlule emhlabeni uma sebehambile baba namandla amakhulu. Ibona bakwazi ukusivikela ngisho mhlambe nasemoyeni esuke singayiboni. Ukukholwa kwabo kwase kugcina nje lapho. Kodwa uShembe wathi mayifika wafike wafundisa ukuthi kukhona uNkulunkulu ongumdali wezulu nomhlaba. Wathi lamathemba esenithembele kuwo sukani kuwo, buyelani kuNkulunkulu owadala izulu nomhlaba, wadala isintu sonke njengoba singabantu nje sikhona ngaye uNkulunkulu, sadalwa nguye uNkulunkulu. uShembe wafika wazofundisa lokho. Wayesefundisa ke abantu ukuthi lo uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Ngizobuyela ke endabeni kaBabamkhulu mhlambe ngasekugcineni. uShembe uthe mayefika abantwana basezulwini wasinika incwadi ezimbili iBhayibheli nesihlabelelo. Wathi konke ukufundisa kwethu sofundisa sigxile eBhayibhelini, sigxile esihlabelelweni.
ukuthi sithole ukuthi lo nkulunkulu masimkhonza somkhonza kanjani. Ngithi ke ngizobuyela kubabamkhulu bancane. Ngiyacela ukuthi sivule incwadi Amahubo 115. Amahubo lawa u115 inkosi uDavide ikhala ngesimo sokucabanga kwabantu uma kuza endabeni kaNkulunkulu ukuthi lo nkulunkulu lona uyisima kanjani kanti. Ukhala ke ngesimo sokucabanga kwabantu ukuthi abantu mabecabanga ngendaba kaNkulunkulu bayibuka kanjani. Uma nje kungaba khona umuntu ongakwazi ukungifundela yona kahle. Amahubo 115. Incwadi yamahubo 115. Isihloko sayo sithi udumo malube kuJehova yedwa. Ungasiphi thina Jehova, ungasiphi thina, kepha uliphe igama lakho inkazimulo ngenxa yomusa wakho nangenxa yeqiniso lakho. Abezizwe bayokushongana ukuthi uphi manje uNkulunkulu wabo na? Kepha uNkulunkulu wethu usezulwini, wenza konke akuthandayo. Izithombe zabo ziyisiliva negolide, umsebenzi wezandla zomuntu. Umlomo zinawo kepha kazikhulumi, amehlo zinawo kepha aziboni, izindlebe zinazo kepha azizwa, zinamakhala kepha azihogeli, zinezandla kepha aziphathi, zinezinyawo kepha azihambi, azikhulumi ngomphimbo wazo. Abazenzayo bayafana nazo bonke abazethembayo. Israyeli, themba kuJehova, yena ulusizo lwakho nesihlangu sabo. Wena ndlu kaAroni, themba kuJehova, yena ulusizo lwabo nesihlangu sabo. Nina elimesabayo uJehova, thembani kuJehova, yena ulusizo lwabo nesihlangu sabo. uJehova sikhumbulile uyakubusisa, abusise indlu kaIsrayeli, abusise indlu kaAroni. Uyakubusise ba. Amen. Amen. Uma umuntu ethola ithuba angayifunda nje yonke lencwadi. Inkosi uDavide ikhuluma ngokukhathazeka kwabantu ababeka ithemba labo eithixweni. Lento yokukhonza izithixo noma yokukhonza abanye uNkulunkulu indala kakhulu. Indala kakhulu. Abantu bakudala ke angazi babe njani. Babehamba behlathini kwesinye isikhathi bafike begawule isihlahla. Bese kuba khona umuntu ozosibaza, sibaze kahle lesi sihlahla. Bese siyabekwa la bese kuthiwa nangu uNkulunkulu. Kwesinye isikhathi bahambe bafike bathathe amatshe. Angazi noma mhlawumbe leli litshe babelithatha nalo lelitshe mhlawumbe balenze lifane nale itatshe ezikhona njengamanje. Bese bayasibeka lesi statue la bethi nangu uNkulunkulu wethu basikhonza. Lento yokukhonza abanye onkulunkulu yahamba ya upgrade. Abantu bahamba base bebeka umuntu phambi kwabo. Bathi nangi uNkulunkulu wethu. Kwakwenzeka lokho ngesinye isikhathi la eBhayibhelini mawufunda lapha incwadi yezenzo 12 ivesi lika 21 asiyifundile. Abantu bamisa umuntu bathi nangu uNkulunkulu wethu. Kodwa uNkulunkulu wayesenza isimanga, wayesehlisa ingilosi. Asiyifunde incwadi yezenzo 12 kusuka verse 21. Ngosuku olumisiweyo uHerodi wembatha ingubo yobukhosi, wahlala esihlalweni wakhuluma kubantu.
abantu bamemeza bathi izwi likaNkulunkulu akusilo elomuntu, kepha ingilosi yenkosi yamshaya khona lapho ngokuba enganikanga uNkulunkulu udumo, wadliwa izimpethu wafa. Kodwa izwi likaNkulunkulu lakhula landa. Nkosi kubusise. uHerodi wafike wambatha izingubo zobukhosi, wayihlobisa waba muhle, wayesema lapha phambi kwabantu, wayesekhuluma. Abantu bathi hayi, akusilo izwi lomuntu leli, uNkulunkulu. Base bemkhonza. Twake ingilosi kaNkulunkulu yehla, yayiseyimshaya, waphethuza impethu ngaso sona leso sikhathi. Namhlanje ke bakhona abantu, bantwana basezulwini, asebenaso leso sibindi, ngazi noma abakholwa yini ukuthi uNkulunkulu khona. Bafike beme phambi kwabantu, bakhulume, bethi bona bazalwa woNkulunkulu, bese bebuza ibandla likaNkulunkulu, bethi manje ke uma mina ngizalwa uNkulunkulu, uNkulunkulu uzalani? Besho abantu, lesho ibandla lithi uNkulunkulu uzala uNkulunkulu. Ngalawo mazwi beyibiza bona, besho bethi bona bawoNkulunkulu. Ngithi abantwana basekuphameni sisenkingeni ngoba sithunyiwe ngalobu uNazaretha esiyibo. Kuvuke inhlansi emlotheni. Into umprofeti iZashembe ayizile ezoyivuselela yahamba yachitheka. Kwagcwala uNazaretha kwanda, kodwa kwanganda ngokuba uNazaretha, kwanganda ngokuba yilento umprofeti iZashembe ayihlose ukuthi kube yikho. Kanti yini uNazaretha? Mhlawumbe kudinge ukuthi siqale maphansi sibuyele kwa siyofunda ukuthi uyini uNazaretha. Ngiyacela ukuthi sivule incwadi. Isihloko sami sanamuhla sithi uNazaretha buyindlela. uNazaretha buyindlela. Ngikusho lokhu bantwana basekuphakameni, uma esekhona esoyitholile incwadi kaNumeri 6 angifundele yona. Incwadi kaNumeri 6, isihloko sathi isithembiso somNazari. uJehova wakhuluma kuMose wathi, yisho kubantwana bakwa-Israyeli uthi kubo, nxa owesilisa noma owesifazane enza isithembiso esithile, isithembiso somNazari, ukuzahlukanisela kuJehova, uyakuzahlukanisa newayini nophuzo olunamandla. Angaphuzi uvinika wewayini novinika wophuzo olunamandla. Angaphuzi okwezithelo zomvini, futhi angadli izithelo zomvini ezimanzi nezomileyo. Zonke izinsuku zobuNazari bakhe akayikudla lutho olenziwe ngewayini lezithelo zomvini, kusukela ezimbumbulwini kuze kufike emakhasini. Zonke izinsuku zesithembiso sakhe sobuNazari ungasondeli impuco ekhanda lakhe. Uyakuba ngcwele zize ziphelele izinsuku azahlukanisela ngazo kuJehova, avume isihluthu sezinwele zekhanda lakhe sibe side. Zonke izinsuku engumNazari kaJehova akuyakusondela esidumbini, akuyazingcolisa ngoyise noma ngonina noma ngomfowabo noma ngotadewabo nxa befile, ngokuba isithembiso sakhe sobuNazari sisekhanda lakhe. Nkosi kubusise.
zine izinto esizithola zibalekile kule ncwadi. Okokuqala ukuthi umuntu maye engumnaziri uba umuntu ozahlukanisela uJehova. Lokuqala leyo. Umuntu ompilo yakhe yonke othemba lakhe lonke likuJehova. Okwesibili ukuthi umuntu ongumNazaretha akasondeli ophuzweni oludakwayo. Noma kuthiwa uhlobo olunjani lo phuzo oludakwayo akasondeli kulezo zinto. Ngisho nakuma raisins imvini amagilebhisi omisiweyo akasondeli kulokho. Okwesithathu okutholakalayo ngumNazaretha ukuthi akakuligunda ikhanda lakhe. Ukungaligunda ikhanda lakhe kuthiwa uyawuba ngcwele phambi kaJehova. Ukungaligunda ikhanda kuyingxenye yobungcwele. Bese okosine ukuthi umuntu ongumNazaretha akasondeli esidunjini. Uma esondele esidunjini somuntu ofile wasithinta uba umuntu ongahlambulukile izikhathi ezithile. Siyasondela ke uma kuhambe mhlawumbe umfowethu noma udadewethu noma ubani. Kodwa uma sikwenzile lokho siba abantu abangahlambulukile isikhathi esithile. After izinsuku eziyisikhombisa ube esesondela kumhlambululi ezohlambulukela lokhu kungcola kwakhe asuke engcole ngakho engcoliswa isidumbu. Ilezo zinto ke ezibalekile ngomNazaretha. Lobo umNazaretha ke okuchazwa lapha kuNumeri 6 siyavuma kwakuwuMnazaretha kwesikhashana. Kodwa amaNazaretha ahamba amaNazaretha kwaba khona amaNazaretha azalwayo ukuthi lona uzelwe nje uzoba ngumNazaretha aphile impilo yobuNazaretha aze afe. Abantu esibatholayo sithola ke uSamson mawufunda incwadi yabahluleli 13 mangingaphosisi ngithi verse lika 3 kuya ku 5. uSamson kuyavela ukuthi uyakuba ngumNaziri kaNkulunkulu. Uma siyithola le ncwadi singayifunda nje ngokusheshsha. Incwadi yabahluleli 13 kusuka verse 3 kusuka verse 2 kusuka verse 3. Ingilosi kaJehova yabonakala kowesifazane yathi kuye, bheka uyinyumba awuzali, kepha uyakhulelwa uzale indodana. Ngalokho ke uxaye ungaphuzi iwayini naluphuzo olunamandla, ungadli lutho olungcolileyo, ngokuba bheka uyakhulelwa uzale indodana. Impuco ayikuthinta ekhanda layo, ngokuba umntwana uyakuba ngumNazari kaNkulunkulu kwasekuzalweni. Uyakuqala ukusindisa uIsrael esandleni samafilisti. Owesifazane wayese ukubika endodeni yakhe ethi, Nkosi kubusisi. Amen. Lo mama uzozala umntwana oyokuba ngumNazari. Leli gama elithi mNazari umNaziri kwakuyigama ke lesiHebheru. Kodwa ke ngokuya kwamalanguage ukushintsha kwamalanguage balibizwa ngendlela ezahlukahlukene. Mawuthola kwisiGreek bathi eNazarian. Mawufika kwisilungu kwiEnglish kuthiwa eNazarite. Thina mawufika lapha olimini lwethu lesiZulu sithi umNazaretha. Kuthiwa ke lo mama ke uyozalwa lo mntwana onjalo, kuthiwa ke engadli izinto ezingahlambulukile, engaphuzi ngisho utshwala, ngoba lo mntwana uyakuba ngumNazaretha kaNkulunkulu. Andaka amaNazaretha
mawufunda incwadi kaAmos 2 uya ku verse 11 no 12. AmaNazaretha ahamba kwase kungatholakala nje mhlambe kuumuntu nje loyo ospecially kuthiwa lona umNazaretha. Kodwa kwahamba kwase kuba khona ibandla lamaNazaretha. Kwaba khona abantu abaningi kwase kuthiwa laba abantu bangamaNazaretha babizwa kanjalo. Amos 2 ivesi lika 11 kuya ku 12. Uma nje umuntu esengitholele leyo ncwadi. Incwadi kaAmos 2 kusuka kuverse 11. Ngavusa kumadodana enu abaprofeti nasezinsizweni zenu amaNazari. Akunjalo nina abantwana bakwaIsrayeli na, usho Jehova. Kepha naphuzisa amaNazari iwayini nalayeza abaprofeti ngokuthi ningabaprofeti. Beka Inkosi kusisi. Uthi ngavusa phakathi kwenu amaNazaretha kodwa nahamba naseniwaphuzisa lamaNazaretha nawaphuzisa utshwala nawaphuzisa iwayini. uNkulunkulu lana ukhathazekile ngesimo esasenzeka ngaleso sikhathi ngebandla lakhe okungamaNazaretha. So lobo umNazaretha kwakuyinto eyayikhona. Kodwa uma usungena kwiNew Testament ukuthola lobo umNazaretha sekuyinto nje ebekwa ngokuthi hayi igama elithi Nazaretha igama lendawo. Akubekwa ukuthi umNazaretha lokhu kuyigama lenkolo ethile lesifungo esithile. Sekubekwa nje ukuthi hayi umNazaretha lokhu kuyindawo idolobha elithile abantu abahambile bayohlala khona. Mateyu 2 verse 23. Okumangazayo ukuthi kwakungenzeka kanjani ukuthi abaprofeti bafike baprofete nje ukuthi hayi uyohlala edolobheni elithile, uyoba umNazaretha ngoba ehlala edolobheni elithile. Ngabe ukuthi kuthiwa umNazaretha ngokwesifungo uNkulunkulu akhulume ngaso encwadini kaNumeri 6. Asike siyifunde. Incwadi kaMateyu 2 verse 23. Wafika wakha emzini othiwa iNazaretha ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa ngabaprofeti ukuthi uyakubizwa ngokuthi umNazaretha. Inkosi kubusise. Lana kukhulunywa ngoJosefa noMaria nendodana yabo ababeyitholile okwakuthiwa uJesu, thina esimbiza ngokuthi uYeshua. Twa bahamba naye lo mntwana okwafika ingilosi yasho kuMaria yathi wena uzokhulelwa uzale umntwana oyokubizwa ngokuthi uYeshua. Lo mntwana lona uyakusindisa isizwe sakwaIsrayeli ezonweni zaso. Kwathiwa makusho njalo kuMaria kwase kuba abantu ke abazingelwayo bahamba bazingelwa uHerodi ngoba uHerodi sezwile ukuthi ukhona umntwana ozelwe oyinkosi yakwaIsrayeli. Wayesefuna ke umbulala lo mntwana, bafa abantwana abaningi. Kodwa kuthiwa ke bathi ekuhambeni kwesikhathi seyiphelile izimpi, sekupheli ukubulawa abantwana, bahamba bayokwakha eNazaretha ukuze kugcwaliseke okwakhulunywa ngabaprofeti ukuthi lo mntwana oyokuzalwa uyokubizwa ngokuthi ungumNazaretha. So ukubizwa kwalomntwana ukuthi umNazaretha azange abizwe ukuthi umNazaretha ngenxa yendawo ahamba ayohlala kuyo, kodwa wabizwa ukuthi ungumNazaretha ngenxa yesifungo uNkulunkulu ayesishilo wazi wasikhuluma ngabaprofeti ukuthi lo mntwana uyokuzalwa bese abizwa ukuthi ungumNazaretha. Siyalifunda ke iBhayibheli
masilifunda iBhayibheli kwi-Old Testament ukuze ubone ukuthi kune distortion eningi eyenziwe. Lento yakhulunywa ngabaprofeti bathi lo mntwana uyokuzalwa uyobizwa ukuthi uMnazaretha. Kodwa kungani mase sifunda incwadi zabaprofeti singasayitholi lencwadi? Kungani singasawatholi lamazwi akhulunywayo ngabaprofeti ukuthi lo mntwana ozelwe lapha uMnazaretha? Basha abaprofeti bathi lo mntwana uyakuba uMnazaretha. Kwasha abaprofeti kusho iBhayibheli la, akusho mina. Yahanjwa zakhishwa izonke izinto ezikhuluma ngoMnazaretha. Kwacishwa yonke into ekhuluma ngokuthi uMnazaretha. Ngithe bantwana ke basezulwini, uMnazaretha buyindlela. Kodwa ngaphambi kokuthi ngifike lapho ngigxile, ngizoqala ngikuveze bantwana basekuphakameni ukuthi lobu uMnazaretha bahamba kwanda kakhulu. Kwathi mase kwanda lobu uMnazaretha base befika eindaweni ezithile beshumayela leli vangeli. Kodwa mabefika beshumayela lapho base bangabizwa ngaleli gama uNkulunkulu ayithe ibandla lakhe lobizwa ngakho. Azange besabizwa kanjalo. Mawufunda incwadi yezenzo 11 ivesi lika 26, kwathi esemfumene wamisa eAntiochiya. Kwase kwenzeka ukuba umnyaka wonke bahlangane ebandleni befundisa abantu abaningi. Kwaqala eAntiochiya ukuba abafundi bathiwe ngamaKristu. Kwaqala eAntiochiya. Omunye umuntu angangayiqonda kahle lento ukuthi makuthiwa kwaqala eAntiochiya ukuthi abafundi kuthiwa ngamaKristu. Umbuzo oba khona ukuthi kwakusho bani? Uma sizama ukuthi sibheke kuma dictionary eBhayibheli sizwe ukuthi kwakusho bani ukuthi laba bantu bangamaKristu. Ngabe kwasho uNkulunkulu noma kwakusho abantu? Ngizofunda la ilokhunjana into engihamba ngayithola kuthiwa the author adds that it was in Antioch that the disciples were first called Christians. This designation likely was given by those outside the church and was meant to be derogatory. It appears only but lento lena it was meant to be derogatory. Igama elithi derogatory kusho ukuthi bangamaKristu, kusho ukuthi kwakuyisichwenzo, kwakuyindlela ababebadelela ngayo, kwakuyigama elalikhulunywa ngabantu ekuthiwa bangama-outsiders, babengaphandle kwenkolo. Siyakuthola futhi nakwizenzo 26 verse 28 kuthiwa uAgrippa wathi kuPhawuli, kusilele kancane ungivumise ngibe ngumKristu. uPhawuli wayesethi bengifisa uNkulunkulu ukuba noma kukancane noma kukakhulu kungabi wena wedwa, kodwa bonke abangizwayo namuhla babe njengami ngaphandle kwalezi zibopho. Amen. Uthi ke lana uAgrippa kusho ukuthi lana kwanikezwa uShawuli ithuba lokuthi ake usichaze ndoda lenkolo yakho uthi imi kanjani. Bamnikeza uPhawuli ithuba lokuthi akashumayele. Washumayela ke uPhawuli washumayela kwathi mayeseshumayelile
kusho ukuthi ngendlela aba convinced ngakhona uAgrippa waye outsider, waye ngumuntu ongekho enkolweni uPauli angaphansi kwayo. Uthi ke uAgrippa kusilele kancane ukuthi ungiphendule ngibe ngumKristu. Kusho ukuthi wayethi kahle kahle usale kancane ukuthi ungiphendule ngibe phansi kwenkolo yakho le othi ungaphansi kwayo. Leli gama ke lalingasilona igama elihle bantwana basezulwini, njoba ngisho nje kwakungasilona igama okuyilona lokuthi babizwe ngalo abafundi, njengoba nathi nje singamaNazaretha mawuzwa abanye abantu bathi laba bantu basonta kwaShembe, abasho ukuthi laba bantu basonta ebandleni lamaNazaretha. uShembe igama lomprofeti. Leli gama ke lingakabi bikho lelobuKristu, amaBhayibheli esabhalwe ngendlela eyayiyo. Babebizwa ukuthwala abantu ama-messianic, bebizwa ngokuthi ke bangabalandeli bakaMesiya. Mawufunda ke incwadi uPetro ukuqala chapter 4 verse 16 kuthiwa, kepha uma ehlupheka ngokuba engumKristu makangabi namahloni, kepha makadumise uNkulunkulu ngenxa yalelo gama. Kusho ukuthi noma benibiza kuthiwa ngabakwaShembe, kodwa qhubekani nikhuluma indaba kaNkulunkulu. Noma benibiza ukuthi ngamaKristu ongasilona igama elisemthethweni engabe nibizwa ngalo, kodwa qhubekani nina nikhuluma indaba kaNkulunkulu, nifundise abantu ngoJehova, nifundise abantu ukuthi uJehova ubani nanokuthi ufuna ukukhonzwa kanjani. Incwadi leyo kaPetro ukuqala chapter 4 verse 16. Mawufunda ke no Yeshua abantwana basekuphakameni lapha kuMateyu 5 verse 11 kuya ku12, kodwa ngizoyifunda nje u11 kuphela. Uthi nibusisiwe nxa benithuka, benzingela, bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. Uthi jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini. Uthi jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini. Ibandla ke lamaNazaretha abantwana basezulwini, ngizama ukuveza ukuthi ngokweBhayibheli abantu noma sebebuka ngathi uNazaretha kuyinkolo nje efike nomprofeti uIsaiah Shembe, kodwa kuyinkolo etholakalayo eBhayibhelini, kuyinkolo eyandile kakhulu eBhayibhelini. Uma amaNazaretha engabizwa ukuthi angamaNazaretha, ayebizwa ngokuthi ayindlela, the way, ayibizwa kanjalo amaNazaretha, okuthiwa amaNazaretha ayindlela, kwakuyenye indlela abizwa ngayo. Ukuthi ke ngithi kwakuyigama ababizwa ngalo, lokho kumele kucace ukuthi ngabe ngempela kwakuyigama ababephinde bebizwe ngalo yini. Izingane ke ezifundile esikolweni ziyazi ukuthi kukhona lento ekuthiwa iproper noun. Uma usuza endabeni yokubhala mhlambe igama lendawo noma igama lomuntu noma igama leorganization, uye usebenzise icapital letter. Ngizokufunda la na ku dictionary ukuthi kuchaza ukuthi iproper noun imi kanjani. A proper noun is the name of the particular person, place, organization or thing. Proper noun begin with the capital letter. Examples, okay, Margaret, London, United Nations, into efana nalezo. Kodwa ngizama ukuveza ukuthi uma kubhalwa igama
mhlambe lenhlangano awulibhali ngegama eliphansi noma ngegama elincane kodwa uyawusebenzise icapital letter. Sesizongena ke ukuthi siveze ukuthi elinye igama amaNazaretha ayephinda ebizwe ngalo ayebizwa ngokuthi ayindlela. Ngiyacela ukuthi sivule lapha incwadi yezenzo 9 ivesi lika 2. Kepha uSawuli esafutha ngokusongela nokubulala abafundi benkosi waya kumpristi omkhulu wacela kuye izincwadi zokuya eDamaseko emasinagogweni kuze kuthi uma efumana abantu baleyo ndlela. Ngiyaxolisa ngiqale kuverse 1 kodwa mawusuya lapha kuverse 2 ilana ke beveza khona ukuthi wayezingela efuna ukubulala abantu baleyo ndlela. Uma ubheka ke igama elithi leyo ndlela lapha eBhayibhelini kuverse 2 kuyavela ukuthi indlela le it is written in a capital letter. Kwakuyindlela amaNazaretha ayibizwa ngayo. uPaul ke kuthiwa engakabi umuntu ohlangane nenkosi wazingela kakhulu abantu baleyo ndlela. Abantu nje ababe balandela kakhulu kwakuyilabo abantu ababelandela uMesiya uYeshua bebafuna phansi phezulu. Wayengakaphenduki ke ngaleso sikhathi uPaul la. Kodwa kwakuyisigameko la azophenduka khona ngoba mawuqhubeka ukufunda kuthiwa kepha ekuhambeni kwakhe esesondele eDamaseko kwabanika masinyane nxa zonke ukukhanya okuvela ezulwini wawaphansi emhlabathini wezwa izwi lithi kuye Sawuli Sawuli ungizingelelani na. So mayizingela amaNazaretha ezingela indlela umuntu ayemzingela wayezingela uMesiya wayezingela uYeshua. Mawufunda ke nalaphana encwadini yezenzo 19 ivesi lika 9 siveza zonke lezi zinto bantwana basekuphameni ngoba bathi namhlanje amaKristu uShembe uthi kuyabhalwa lapha amaNazaretha athi Shembe is the way. Bathi uShembe ukopela uJesu ukuthi athi uyindlela. Bathi ayikho leyo nto ukuthi uShembe uyindlela. Ukhuluma nje yonke leyo nto lomfundisi kodwa engazi ukuthi igama elithi indlela li igama elisho ukuthi impiloni oyiphilayo ngokweBhayibheli. Twake kuzenzo 19 verse 9 kepha lapho abathile bezenza lukhuni bengalaleli bekhuluma kabi ngaleyo ndlela phambi kwabantu wasuka kubo. Kepha bathile bekhuluma kabi ngaleyo ndlela. If uzobuyela futhi ubheke lapho ukubhaleka kwendlela ngazi noma kuyiphutha yini kodwa angiboni ukuthi kungaba yiphutha. Umbhali ubhale ngenhloso yokuveza ukuthi leli bandla elingamaNazaretha laliphinde libizwe ngokuthi liyindlela. So kuthiwa babekhuluma kabi ngaleyo ndlela besho ukuthi babekhuluma kabi ngani ngobuNazaretha. Noma ufunda laphana kwizenzo 19 verse 23 ngizama ukuveza ukuthi leli gama liyavela lokho elivela and ukubhaleka kwalo akusilona iphuthu ukuthi balibhale with a capital letter kodwa ibhaliwe lento deliberately ukuthi kukhulunywa ngebandla elithile. 1923 kepha ngaleso sikhathi kwavela isiphithiphithi esingesincane maqondana naleyo ndlela. If ulibheka futhi leli gama
it is written with the capital letter ngoba beveza ukuthi bakhuluma ngeorganization ethile. Lana ke kuzocaca kahle kakhulu ngokusobala kuzenzo 4 kuzenzo 24. Mawuqala ufunda izenzo 24 ivesi lika 5 angilibhalanga la, kodwa kuthiwa lo muntu simfumene eyishinga besho uPawuli eyinhloko yehlelo lamaNazaretha. Kubhalwe kanjalo izenzo 24 ivesi lika 5. Mawuya ke kuzenzo 24 very same ncwadi uya laphana ku14 kuthiwa uthi lana uPawuli, kepha ngiyavuma lokhu kuwe ukuthi ngendlela abathi iyihlelo ngiyamkhonza ngokunjalo uNkulunkulu wawo baba, ngikholwa yikho konke okulotshiwe emthethweni nakubaprofeti. Leli gama ke livele kaningi bantwana basekuphakameni lokuthi amaNazaretha ayibizwa ngokuthi ayindlela. So ngithi ke namhlanje ke ngaphandle kokungananazi, ngaphandle kokuthandabuza, Shembe is the way. Amahlelo bantwana basezulwini ayekhona ngaleso sikhathi ayehlukahlukene abasonje sobala ayemathathu. Kwakukhona ihlelo labeSedusi, kukhona ihlelo labaFarisi, kube khona ihlelo lamaNazaretha. Leli hlelo lamaNazaretha elivela kakhulu encwadini yezenzo. Kuthiwa ke lana kepha kwathi uPawuli azi ukuthi enye ingxenye yabo ingabaSadusi nenye ingabaFarisi, wamemeza emphakathini wathi, madoda bazalwane, ngingumFarisi mina, ngiyindodana yabaFarisi, ngimangalelwa ngethemba nangokuvuka kwabafileyo. Eseshilo lokho kwavela ukuphambana phakathi kwabaFarisi nabaSedusi. Ibandla lahlukana kabili ngokuba abaSedusi bathi akukho ukuvuka kwabafileyo nengilosi namoya, kepha abaFarisi bavuma kokubili. So leli hlelo labeSedusi kwakuyihlelo elalingakuvuma ukuthi kukhona ukuvuka kwabafileyo, bese leli labaFarisi lalikuvuma lokho, lithi hayi into ekhona leyo iyaziwa. Ngalamazwi ke bantwana basezulwini ngizama ukuveza ukuthi ibandla leli lamaNazaretha lalibizwa, angazi noma kwakushiwo lokhu mhlawumbe kusadinga ukuthi singene sicwaninge kabanzi, noma kwakuyindlela vele ababebizwa ngayo, noma kwakuyindlela mhlawumbe ababezama ukubafihla ngayo eBhayibhelini ukuthi bebabize ukuthi bayindlela. Umprofeti uIsaya Shembe, njoba ngishilo ngathi ngizobuyela kubaba mkhulu, uthe mayithunywa uNkulunkulu wafike wangena emabandleni ezimishini ezazifika lapha ezweni lakithi eningizimu Afrika, zishumayela ziphendula abantu bakithi ukuthi abangene kule nkolo yobuKristu. uShembe ke wafika naye ngaleso sikhathi, wafike wakhonza einkolweni zezimishini, kodwa ngenxa ukuthi mhlambe babephambana ngezinto ezibhaliwe eBhayibhelini, ngoba ngokusho kweBhayibheli kuthiwa umuntu mayebhabhadiswa kumele afakwe emanzini, full emancipation.
hayi lento yokuthi umuntu mayibhajadiswa kuthathwe amanzi noba kuthathwa amafutha bese kuthiwa uyabhajadiswa egameni kaYise nelendodana nelomoya oyingcwele. Sesenziwa njalo ke thina sisasepostoli. Kodwa lokho akusikho ukubhajadiswa. Ukubhajadiswa ilokho ekukhulunywa ngakho mawufunda kwincwadi kaMateyu 3. uJohane wamthatha uJesu wamfaka emanzini ngokuphelele. So ngithi ke into yokuqala uShembe athi mayifika einkolweni zobuKristu wafike waphambana ngazo namaKristu wathi mfundisi ngiyacela ukuthi ungibhabhadise ngendlela uJesu abhajadiswa ngayo ngokusho kweBhayibheli. Bathi abafundisi bamaKristu hayi isidala leso, thina asabhabhadisi kanjalo. Umfundisi lo wayephethe nje isitshanyana nje ethi ufuna umbeka uphawu lapha obunzini. Okwesibili uShembe wathi maye kwelinye ibandla wayesetholakala uShembe ekhumula icathulo eyishiya ngaphandle. Wayesefuna ukungena ngeenyawo lapha esontweni, bambangalela kakhulu umfundisi wathi hawu Shembe yini wenzani? Wathi uShembe hayi uNkulunkulu usho njalo kimi uthi akungenwa necathulo endlini yokusonta, endlini yokukhonza uNkulunkulu. Wathi umfundisi hayi Shembe hayi kulungile, akunankinga la kithi ungangena necathulo. Anganoma incwadi yezenzo 5 verse 29 in there. Uthi ke uShembe manje usho ukuthini mfundisi? Usho ukuthi ngilalele bani ke manje? Ngilalele wena noma ngilalele uNkulunkulu? Macingwane ngathi uyayithola lencwadi, ngiyacela ungifundele yona. Izenzo 5 verse 29. Izenzo 5 verse 29. Kepha uPetro nabapostoli baphendulana bathi simele ukulalela uNkulunkulu kunabantu. uNkulunkulu wababa wamvusa uJesu enambulala nina. Ngicela ungifundele yona kahle mfethu. Ngabe simele ukulalela uNkulunkulu noma abantu? Simele ukulalela uNkulunkulu kunabantu. Bayibhale ngenye indlela, kodwa kahle kahle into eyisho ukuthi simele ukulalela bani? Silalele uNkulunkulu noma silalele abantu? So leli bandla ke lamaNazaretha kaNkulunkulu bantwana basezulwini liphembeke kanjalo ukuthi liyibandla elingafuni ukwenza izinto ngendlela yabantu, kodwa elifuna ukwenza izinto ngendlela kaNkulunkulu. So uShembe mayifika lapha uthi umfundisi hayi nokulungile Shembe, lokho kwakwenziwa kudala. Icathulo wawuyikhumula ngaleza ikhathi zakudala uyishiye ngaphandle, kodwa manje hayi ayikho inkinga ungangena nazo. Uthi kuShembe ngimele ukulalela bani phakathi kwakho noma ngilalele uNkulunkulu? Lo mfundisi wathi noma ayemthanda uShembe, kodwa wahamba wayesembiza wathi Shembe ngiyakukhulula, ngiyabona ukuthi uhambo lwakho luhlukile kunolwethu. Wahlukana kanjalo uShembe namabandla emishini. Wahamba kuShembe ehamba eshumayela, abantu babephenduka kakhulu, ethandazela abagulayo, ekhipha imimoya yamadimoni ebantwini, exosha nezifo, enza zonke izimangaliso, ekhuluma indaba kaNkulunkulu. Abantu ke basebe babaningi ababemlandela uShembe. Bathi mabemlandela kanjalo uShembe, uShembe wayesethi cha, mina anginalo ibandla, njoba nginishumayeza nje kanje, hambani niye emabandleni ezimishini eyiseduze nani niyokhonza khona. Kodwa mawuzwa umlando kuthiwa lamabandla ezimishini
ayingabathandi abantu ababeshunyayezwe ushembe. Umuntu wayeshunyayezwe ushembe wayeba nophawu nje uthini. Laba bantu kuthiwa base bekhishwa yimishini base belandela ushembe noba ikuphi la yakhona. Ushembe ke wayesethi ke laba bantu abangilandelayo sebeyobizwa ngokuthi bangamaNazaretha. Laqala kanjalo ibandla lamaNazaretha. Now ngibale izinto eziningi ezitholakalayo ngomuntu oyinazaretha. Sikuvezile ukuthi umuntu oyinazaretha akaphuzi utshwala. Umuntu oyinazaretha akavumelekile ukuthi athinte utshwala. Kodwa amabandla anamhlanje ayibizwa ukuthi angamaNazaretha. Yekuthi mabenza lamasiko aphambene namasiko kaNkulunkulu. Uye uthole beneyinkambi zotshwala emzini yabo. Uye uthole umuntu ethi umNazaretha kodwa ephuza utshwala. Lapha nje ngakithi kukhona indoda eyibizwa ukuthi iNazaretha. Inokwenza ibhizinisi ngethuka kakhulu ngelinye ilanga. Ngathi awukathi lento ikhona ngempela eManazaretheni. Ngoba ngathola impela bephuza ngisho naye le ndoda kuphuzwa utshwala besizulu. Kodwa bathi bangamaNazaretha laba bantu. Kwangethusa kakhulu lokho. Ngelinye ilanga abantwana basezulwini ngangingumakhelwane womunye umfundisi womKristu. Ngelinye ilanga sasikhuluma ke indaba yenkolo. Umuntu omKristu uma ngizokhuluma naye indaba yenkolo ngaphambi kokuthi ngifike kushembe ngiye ngigxile kakhulu eBhayibhelini sikhulume nje indaba yenkolo sibe based on iBhayibheli. Sathi masikhuluma ke nalomfundisi wamaKristu unokuba khona naku TikTok ukhona naku Facebook lomfundisi. Sakhuluma nalomfundisi ngathi ngizostika istrategy sami nje mangiya kulomfundisi ngathi ngizostika ezimfundisweni zika Yeshua ngizostika ezimfundisweni zika Jesu ngendaba yokukhonza uNkulunkulu. Ngoba umKristu ngoba uKristu kuthi asaphili ngaphansi komthetho. Siphila ngaphansi komusa. So ngathi ke hayi no angeke ngithi mangikhuluma nalomfundisi ngistike ezimfundisweni zika Jesu. Endabeni yokuthi uJesu akasiyena uNkulunkulu, endabeni yokuthi uJesu wafike wathi mayisifundisa wasifundisa ngomthetho kaNkulunkulu. Ilezo zinto nje engangiyiveza kakhulu kulomfundisi ukuthi uJesu akasiyena uNkulunkulu. uJesu azange athi mayifika lapha phakathi kwethu wayesethi angeke saphila ngaphansi komthetho sesophila ngaphansi komusa. Ngase ngikuveza lokho ngikujustifya ngiveza eBhayibhelini ngivula incwadi zoMateyu 5 verse 17 yaku 19 ngavula incwadi kaMateyu 7 verse 21 ngiyivula nje zonke lezi incwadi lo mfundisi kodwa wathi hayi kwaba khona nje ukuphikisana okukhulu phakathi kwami nalomfundisi. Saphikisana kwaze kwafika isigaba la ngithi khona how mfundisi kungani siphikisana kangaka ngoba sobabili sikhuluma ngoJesu kodwa sine argument. Ngithi sengiyabona ukuthi yini into esenza ukuthi siphikisane mfundisi ukuthi njoba silokho esikhuluma ngoJesu akukho nelodwa ivesi engisalitholile kuwe uquote uzama ukufakazisa lenkulumo yakho uquote ezintweni ezisho uJesu. Kodwa mina mawuthola lokho engikhuluma nawe yonke into engiyikhulumayo ngikhotha into esho uJesu. Manje wena mawuthi wena umlandeli kaJesu ngempela umlandeli kaJesu kanjani kodwa uwehluleka ukuthi ungivezele ukuthi lenkulumo oyikhulumayo ikuphi la uJesu ekufakazela khona lento oyikhulumayo. Mina mawungezwa ngilokho engikhotha
ey'ntweni ey'sho uJesu ngithi uJesu wathi kanti kumi kanjani mfundisi kumi kanjani so leli bandla abantwana basezulwini lihlalele umsebenzi omkhulu angazi ukuthi lo baba ongumKristu uthole ama followers angakanani kodwa wona maningi ngendlela eyisimanga ecrasha into angayazi ecrasha ubuNazaretha ubaba omdala impela nje ohloniphekile kodwa uyaliphuca ikhanda lakhe uma ungakubuza lokho ukuthi sikutholaphi eBhayibhelini ukuthi uma uyikholwa sesingasho ukuthi ungumNazaretha kodwa nje uyikholwa ikuphi la eBhayibhelini ekuthiwa amakholwa kumele agunda amakhanda akhe into angayazi lo mfundisi ukuthi waqhamuka iSatanist uAnthony LaVey wafike wathi my interviewer enye ijournalist bathi siyakubona impela Anthony LaVey ukuthi ugqoke ukhololo njengabafundisi wembethe njengomfundisi kodwa into esixakayo kwenziwa yini ukuthi wena ugunde ikhanda lakho uthi uAnthony LaVey njoba ngigunda ikhanda lami ngiyabonisa ukuthi mina angisiyena umfundisi noma ngibonakala ukuthi ngigqoke njengomfundisi kodwa angisiyena umfundisi kaNkuluNkulu lo oseBhayibhelini wayesevula uAnthony LaVey iBhayibheli wathi abafundisi bakaNkuluNkulu kuthiwa bengawagunda amakhanda abo wafunda incwadi kaLevi 21 ivesi lika 5 asifundele lencwadi uAnthony LaVey wathi abafundisi bakaNkuluNkulu kuthiwa bengawagunda amakhanda abo mina ngikhombisa ke ukuthi ngiopposite yalabo abafundisi bakaNkuluNkulu Levi 21 verse 5 incwadi kaLevi 21 kusuka verse 5 abaya kuzigega amakhanda abo abafundisi bangaphuculi isilevu emaceleni bengasusi ngisho intshebe yabo bangazigcabi emzimbeni bengazigcabi nasemzimbeni baya kuba ngcwele kuNkulunkulu wabo inkosi kubusise baba baya kuba ngcwele ungaligundi ikhanda lakho ungumfundisi kuyi part and parcel yokuba ngcwele waqhamuka kuAnthony LaVey nalesi stayela uma namhlanje kukhona nje istory esidlalayo istory sakudala lapha eTV istory sikaSidumo mawubabheka bonke lama characters ubathola bonke baneyhluthu babe ngawagunda amakhanda abo abafundisi kudala babe ngawagunda amakhanda abo abantu kudala noma kuthiwa uyakholwa noma kuthiwa ukholwa abantu babe ngawagunda amakhanda abo ukugunda ikhanda lakho kwawukuthi mhlawumbe wahamba wathola imkhuba yabezizwe ukuthi mawushonelwe ekhaya kumele ususe inwele kodwa ke uNkulunkulu thina uthi lapha kuDeuteronomy 14 asiyukuyigunda inwele zethu ngisho nangenxa yabantu abafileyo uthi noma kuthiwa nifelwe emakhaya kini ningayisusi inwele zenu Deuteronomy 14 ivesi lokuqala lisho njalo yamangaza kakhulu ke bantwana basezulwini ukuthi lento kaAnthony LaVey the greatest Satanist yathathwa ngabafundisi yathathwa ngama politicians yathathwa abantu bonke lesi stayela sathathwa abantu bonke abantu basebegunda amakhanda abo abafundisi lo mfundisi bekufuze abunamahloni okukhuluma indaba kaNkuluNkulu ngoba ugunde ekhanda bekufuze abe nje unamahloni okuvela kuma public platforms
akhuluma indaba kaNkulunkulu ayibize nanokuthi umfundisi ngoba akanalo uphawu lobufundisi njengokusho kwencwadi kaLevi 21 ivesi lika 5. uShembe is the way. uNazaretha buyindlela. So manje mayethi lento it's a counterfeit. uShembe wafika wavusa inkolo kaNkulunkulu eyayishiyo uNkulunkulu ngomlomo wakhe. Wathi uNazaretha kuyinkolo yakhe, kuyinkolo yokuzahlukanisela uJehova. Kusho uNkulunkulu eBhayibhelini. Wathi umuntu wesilisa noma wesifazane ozahlukanisela uJehova, kusho uNkulunkulu. Lifunde lapha eBhayibhelini. So uJehova wakhuluma noMose wathi osihlukanisela uJehova uyobizwa ngokuthi ungumNazaretha. Kwase kushiya ukuthi izimpawu zomuntu ongumNazaretha, omuntu ompilo yakhe yonke uyahlukanisela uJehova, uyobukeka kanjani? Kuthiwa akakuligunda ikhanda lakhe. Lo mfundisi ugunda ikhanda lakhe, kodwa uzohlaba uNazaretha. Uthi uNazaretha kuyinkolo engekho. Uyithatha leyo nto. Akasivezele ubufakazi ngokweBhayibheli. uYeshua wayiqinisile lapha nangokaJohn 14 verse 6 mayethi yena uyindlela neqiniso, akekho oya kuBaba ngaphandle kwakhe. Ngoba uYeshua mababheka bonke abantu abayizithunywa zikaNkulunkulu babe banesikhathi sokuthi behlale nabantu phansi bafundise indaba kaNkulunkulu. Mawufunda nje incwadi yokuqala Mateyu 5 lapha uJesu kuthiwa wahamba waye entabeni, wayesehlala abantu bafike bazomlalela, wayesefundisa indaba kaNkulunkulu. So uYeshua uyindlela neqiniso, ngoba indlela yokuthi kuyiwa kanjani ezulwini sayithola kuYeshua. Wathi uYeshua ningathi ngizogcitha umthetho nabaprofeti, Mateyu 5 verse 17 kuya 19. Angizili ukuzogcitha umthetho nabaprofeti. Manje lo Musa abakhuluma ngawo amaKristu bawuthathaphi? Uthi angizili ukuzogcitha umthetho nabaprofeti, kusho uJesu. Umfundisi uMbathu uthathaphi indaba ukuthi ibandla lamaNazaretha liyibandla elingekho? Uyithathaphi leyo nto? Uthi uYeshua ngiza ukuzogcwalisa, uthi izulu nomhlaba kungadlula kodwa umthetho kaNkulunkulu angeke uzudlule. Bandla lamaKristu lithi liphila ngaphansi komusa, aliphili ngaphansi komthetho. Ngiyafisa ukuthi mhlawumbe sike sibe nayo discussion namaKristu, sike sibe nayo inkulumo ende, basichazele ngalomusa ukuthi uvelaphi eBhayibhelini. Yikuphi la uJesu athi khona asisaphili ngaphansi komthetho? Kodwa ngempela bangcwele, yipi organization engaba yiorganization kodwa ingabi na umthetho? Noma basho ukuthi asaphili ngaphansi komthetho kaNkulunkulu, sesophila ngaphansi kwethu imithetho. Ngoba wonke lama 40,000 different sects mawufika kuleli bandla uyofica enye imfundiso nkolo. Mawufika kuleli bandla ufica enye imfundiso nkolo. Mawufika kuleli bandla ufice enye imfundiso nkolo ehlukile kunenye. Ngoba sithi iBhayibheli lilodwa nje. Indlela yokuphila kaNkulunkulu iyodwa ngokufundisa kweBhayibheli. Manje lokho kunye ukufundisa kusuke kuvelaphi? Kube kuthiwa ngigagu ngabe ngiyasihlabelela isihlabelelo esithi bungani uJehova ngokuba elungile, wabakhumbula abantu bakhe abanquluzi sobala, wabathumela uIsaya inceke yakhe ngokuba elungile. Uthi lapho uShembe kukhona nje izinto engiyifunayo kulesi sihlabelelo. Uthi wabakhumbula abantu bakhe abanquluzi sobala, wabathumela uIsaya inceke yakhe ngoba elungile. Ngalezo zinsuku izithulu ziyakuzwa okushunyelwa kule ncwadi ngokuba elungile, abangafaki lutho ezinyaweni zabo, wabalungisela ukungena
endaweni eyingcwele nabagunda amakhanda bawazungeze emaceleni nabagunda izilevu zabo ngokwephula imithetho nabangena nesicathulo endlini kaJehova bayiphendula indlu yomdlalo ngokwephula imithetho. Namhlanje ukukholwa sekuyisekisi nje, sekumdlalo. Abantu bangena nezicathulo endlini yesonto. Ngangasebenza kwelinye isonto, ngathi mangisebenza kuleli sonto bangcwele lamaKristu, kwakuthi laphana amantombazana akhona mayithandaza kuvulwa umthandazo omthola umuntu ezipintshile ngesikini jini ezibambile ethe egqoka ijini egqoka amaqhoksi ependa umlomo efaka inzipho ezinde kanje mayithandaza ehla enyuka endlini yesonto. Angazi ukuthi mawukhuluma noNkulunkulu noma ukhuluma nje nobaba wakho uyayikhulume yini uphithizele uthi baba ngicela ukuthi ushonele kwesinye isikhathi uzukhulume into ubaba wakho angayizwa. Kuyenzeka yini kanjalo? Kodwa ke bantwana basezulwini ngizama ukuveza ukuthi uShembe wafika nenkolo engasiyona inkolo entsha, kodwa wayithunywe njengabanye abaprofeti ababeyaye bathunywe uNkulunkulu. Uma inkolo kaNkulunkulu isiphumile ekujantshi, uNkulunkulu wayithumela abaprofeti ukuthi laba abaprofeti abeze bezoqondisa indlela yokukhonza uNkulunkulu emhlabeni. So uNazaretha kuyinkolo enjalo, kuyinkolo kaJehova. uNkulunkulu ayihlosa ukuthi ibe khona, abantu mabekhonza uNkulunkulu bamkhonze ngendlela yobuNazaretha. Inkosi ibusise nekusweni. Amen.